Ngiyanibingelela lana nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya nkomo Sevukazi Mvuleni, intokazi zalomama Mkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani and usahila yini. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ubani igama nesibongo? Nokwanda ngwagini isibongo. Ginya. Gina. Yes. Oh, okay. Umzulu. Yebo. Oh, mina ngingasasho ukuthi mina wangaphandle. Ngiyadlala. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngisuka eJozini. Umuhle. Ngiyabonga. Usuka eJozini? Yebo. Khulele khona? Yebo. Bakugila ngani ke eJozini? Into eyenzeka nje ekhaya sasigade somndeni omkhulu. Wagcina usubhidlika-ke. Hawu, asikizi. Ngezimo zokuthi umndeni ugcina ungasazwana. Oh, okay. So thina-ke sahamba sohlala ugogo nomuzi wakhe. Sahlala ngala uma wayesebenza eGoli, sakhuliswa ugogo. Ugogo zaluma? Yebo. Oh, okay. Khulisweni ugogo mina nguma ngimazi ngifunqamba amanga. Kwaze wafika isikhathi sokuthi eshone ngingamazi. Because wayekade engahlali vele ekhaya. Okay, isikhuliso ugogo kuhamba isikhathi sokuthi ugogo naye eshone. Ekhaya kwakunenkinga yokuthi kushona unyaka nonyaka. Okay. Kwakunaleyo nkinga leyo. Kufika isikhathi sokuthi kuze kushone ugogo. Makushona ugogo, sikhulisa uncane nomyeni wakhe. Uma sikhulisa uncane kube nakhona futhi isikhathi esincane eshona uncane. Sihlale sodwa ongangokuthi isikhathi esiningi sasiphila ngokuthi sidle ukudla kwemizi yabantu. Sathi ba u4, yeah 4 because abanye babeye kuba ngithi mina. Thina abanye besingazi ukuthi sizalwa because vele akaze saze satshela kwasekuqaleni ukuthi sizalwa kuphi. Sihlale kuhamba isikhathi sokuthi uncane lo ganile omunye esithathe. Sizama ukuthi sihlale kodwa akaze azasiphatha kahle. Ngendlela ongangokuthi kwayiphela inyanga ungadlile uphila ngokuthi uhambe la uyakhona afike bekuphakela udle kulezo zinto nje lezo ke. Then ngokuhamba kwesikhathi kwafika isinqumo sokuthi kuthiwe umuntu akahamba ekubo. Ngalezo sikhathi thina asazi ukuthi sizalwaphi. Then ke sathatha isinqumo saya kagogo omncane. Nogogo omncane nje wayekhona ehlala ihlohlowe sahamba sohlala khona. Masihlala khona kwathi ngo-2013 ngakhulela sinosisi wami. Masikhulela ngo-2013 ugogo omncane ethi ngoba nizange ukuzofunda nizela ukuzomitha bonani ukuthi niphuma nibheka ngaphi. Emuva la sisuka khona eJozini umuzi usudayisiwe kodwa sazi ukuthi thina umuzi udayisiwe vele. Udayiswa ubani? Udayiswa uncane lo ganile. Asazi thina ukuthi umuzi udayisiwe sesizwa nje ukuthi hayi vele umuzi udayisiwe. Okay, ngihamba mina ngiyohlala kubo kwengane. Masihlala nje kubo kwengane izinto zibe right until eze decide ukuthi echithe but still sihlale sibekezele. Waqala waba nokungishaya nokungihlukumeza zonke lezo zinto nje lezo. Yes. Kwaba yizo zonke lezo zinto lezo ke but still ngaqhubeka ngahlala because ngangazi ukuthi vele makuthiwa ngiyahamba ngizohamba ngiyephi. Sahlala lapho ke sahamba samuvela eMtuba. Masifika eMtuba still ngangisahamba naye lapho ke sahlala eMtuba ngahamba ngosebenza emobeni nendaweni emoba. I think ngangina 20 something lapho. Sasebenza nga decide ukuthi ngithenge isite. Akhona ngihlale khona ke. Hayi engihlukumeza ugaya ngifunqamba amanga. Still namanje nje ekhanda nginengozi ngenxa yakhe ke. Isite uthenga nje ngemali yakho kade usebenza emobeni? Yes, ekade ngiyisebenza ngala emobeni. Wathenga wakho? Yebo. Ngabhalisa iRDP ke bangakhela ngahlala khona. Oh, okay. So nje yonke lento le yenzeka ngo-2017 then ngakhulelwa. Ngakhulela ama-twins futhi awakhe uGayi. So uma yenzeka lonto leyo ke akaze kuze kwenzeke ukuthi vele ngiwateta ngizi. Akaze kwenza ukuthi wateta? Angiwatetanga kwathi kwathi ngina 6 months ngaba nenkinga. Ngeke ngisho futhi inkinga cause into eyenzeka kwaqhamuka nje umsindo engingawazi uqhamukaphi. Kwabe siphithiphithi after lapho zange ngize ngilale until ngize ngiye eclinic. Isiphithiphithi sesiqhamuka kuphi? Umsindo nje wawuqhamuka ngeentombi zakhe and stuff. Oh, okay. Lezo zinto lezo ke. So ke ngaba naloko kuphathwa isisu ubusuku bonke ngavuka ngihamba ngaya eclinic. Mangiye eclinic hayi shuthi umhelo ke. Hayi ngazi
ngathi uma kumele ngitete ingane kumele iphume yayivele ibhajwe la. Ikinyeke. Yes. Oh ma. Kodwa-ke kwagcina kwenzekile ngendlela okwenzeka ngayo. Uzo- Zangaphila ziwu-2. Zangaphila-ke. Okwenzekeni ngalezo zinto, like into engayi-understand-anga ukuthi kwakuyi-setup noma kwakwenzakalani. Cause the time kwenzeka kwaku-April 13, 2017 uGood ngikhumbula kahle. Cause that time into eyenzeka kunezulu eladuma lapho kwenzeka zonke lezo zinto lezo. Then sahamba sabuya-ke ngathini sasingenayo nemali yokuthi siqashe imoto for ukuthi silande eklinikhi because of iy'ngane esey'thule. Senza ubugebengu-ke sagibela bandla etekisini, u-driver vele aze ezebona. Sagibela etekisini-ke iy'ngane zasifaka emakhadibhothini for ukuthi sikwazi ukuthi sigcine sifikile endlini. Sahamba saya endlini. Emakhalibhothini. Yes. Amakhadibhothi aseklinikhi nje amancane. Zazincane vele angithi nazo eklinikhi. Basinikeza angithi eklinikhi cause amakhaza awekho phela. Sasesagoduka nazo-ke. Masifika lapho-ke kwenzeka nje ngenye indlela nami nga-understand-anga cause kwathatha iy'gubhu for ukuthi kufakwe iy'ngane ukuthi why angazi-ke kodwa phela kwenza umndeni wakhe umfana. Kwafaka zafakwa lapho-ke ey'gujini iy'mpahla zazikhona but lezo y'ngane zizey'gqokiswe. And the time siqeda ukuyifihla iy'ngane kwaqala phansi izulu laduma. Nganga-understand ukuthi eklinikhi banikeza iy'ngane. Hayibo, ngicela uqale phansi kwenzakalani? The time uteta zazibhajwa yes. entanyeni. Yayibambe eyokuqala yaphuma hleni esibili angithi iphuma ngey'nyawo. The time Yaphuma ngey'nyawo? yes, the time iphuma ngey'nyawo yafika yabambeka la. Waphuma wonke umzimba but ikhanda still lasala ngaphakathi. La ngakwazi ukuthi liphume. Bazama ngale ndlela abenza ngayo kaManesi afundisiwe indlela yabo. Yaphuma bazama ukuyixhuma emshini kodwa azange kuze kwenzeke cause vele yaphuma ngey'nyawo. no yaphuma ngey'nyawo. Hayi ngekhanda. Bathi isizathu sikuphi? Angazi nami isizathu ukuthi yini kodwa nje yaphuma ngey'nyawo-ke yona. Sahambeka isekhaya. Ekhaya nakhona makufika nje kwenziwe ngendlela yayo like engayi-understand ekhaya kubuka mfana hayi kithi. Imali, okay, before kuze kufike ekuthenini banikeza iy'ngane, okay, ziphuma nje ziyabhajwa ziyathula. Yaphuma yokuqala, yaphuma kahle ngendlela e-right. Yakhala bahamba bayifaka emshinini angithi. Okay, bathi mangukuthi kumele kuphume esibili yabhajwa, yaphuma nje iy'thulele vele. Bathi bayazama lutho kwangenzeka ithule nje ingane ayenzi lutho. Then kufonela i-ambulance ukuthi kwamele lifike izongilanda. Angithi uma ngiye esibhedlela neyodwa ingane le esele. Kanti nangenhlahla nayo vele izothula-ke. Kwangenzeka lokho. Ngafonela ubaba khona ngamtshela okay kwenzeka into kanje. Ngiseklinikhi kanje. Efike-ke yena-ke. Mayifika iy'ngane zithule. So amanesi lapha yasicela ukuthi icela siboleka esipha amakhadibhodi for ukuthi sikwazi ukuthi sifake iy'ngane. Then saphathwa ngeplastiki omkhulu lo wasephepha. Banivumele eklinikhi ukuthi niphathe ingane ngama. Savunyelwa nje kanjalo. Iyiphi leyo klinikhi? Ikhula. Eyakuphi? Isiphozungu iSemtuba. Isemtuba? Yes. Banivumela ni? Yes bavuma nje cause amakhadibhodi sawathatha kona. Hayibo. Ukuthi sikwazi ukuthi sifake phakathi then bese siyahamba sogibela-ke. Cause vele yayingeke izilale futhi babengeke beze bedlulisele esibhedlela ngithi. So eTexini nigibela-ke eTexini vele the time sigibela singabantu abaphethe uplastiki onezinto phakathi. Vele u-driver zange eze notice and kwase kulate kakhulu ngaleso sikhathi leso-ke. Izulu liyaduma liyana. Usulule mayini ukuthi kade utete like kwafika ukuthi kwathiwa angilale yabo. Ngathi hayi ngeke ngize ngikwazi ukulala cause anginalutho. Ngizokwazi ukuthi ngihambe ngize ngiyofika. Wongenalutho kanjani? I-pain. Like ukuthi ube nesiyezi uphelela amandla yonke lonto leyo-ke into engangenayo leyo kwakuhambeka nje ngi-right. Sahamba saze sofika endlini-ke. Hayibo. Manje endlini
nenza njani-ke ngamabhokisi phela la Ama-box angithi lapho umuntu ugoqa ngeplastiki, babegoqe ngeplastiki, so ama-box ayashiswa kanye nale plastiki le. nenza njani-ke nabagubhela? Wagubha ugogo kamfana, kodwa umgodi waba wodwa iy'ngane eziwu-2. Umgodo ufika phona loyo? Umgodi yini ngoba into encane eyenziwayo. Kwaba nje I don't think ukuthi uyafika la edolweni uma kuthiwa ngiyikalekisa ngedolo. Kwaba nje Iy'manga. umgodi nje omncane. Nakhona mina angikaze ngizwe ukuthi ingane iyafakwa esigujini. But indlela abenza ngayo bona bahamba bolanda iy'gubhu lezi o-2 litre be-cold drink. Bafaka oyedwa yaku-2 litre wakhe nomunye wayaku-2 litre wakhe. Basikwa? Yes, basikwa lapha phezulu, yabo la ngasemlonyeni. Basikwa khona then base bafakwa phakathi bagqitshelwa. And uma kuyenziwa leyo nto imina naye sobawu-2 kwathiwa abanye abantu abangezi. Wawuna 6 months noma uthe wawuna 8 months? Ngangina 6 months. 6. Umuntu ona 6 months uyenele esigujini 2 litre? Angazi phela mhlawumbe ngoba bewu-2 angazi. Kodwa nje indlela okwenzeka ngayo. Cause athi masibuza isizathu bathi into eyenza ukuthi iy'ngane zishone ingoba bekizidla umzanyane kumzanyane owodwa. Kwaba yistory nje esikanjalo esinga-understand-eki. Manje uGayi ubengenawo umasingcwabisane? Noma usuke ukhona ngithi ingane imisuka isancane vele ayikhona ukungena. Angazi ngiyabuza Yes, imisuka isancane yona isuke ingakabhaliswa kumasingcwabisane. Then-ke emva kwalapho-ke sihambe kwangiphoqa ukuthi ngizilele vele angithi. Kathi ngizilile ngala, hhayi-ke uGayi abe up and down nomuntu wakhe-ke ngala. Ngimbuze hayibo kwenzakalani, engafuni nje ukuchaza. Ngibuza ngesimanga uma ngibuza umasingcwabisane ukuthi ngifuna siye la ekuthenini cause phela uma uthi umgodi ongafiki nasedolweni, umgodi kanjani loyo? Cause angibange nisaphinde niqale phansi niyombula niyogubha futhi ngani nibheke ukuthi kuhamba kanjani isipho. No, asikaze sigumbe. Mhlambe nimngcwabe ngendlela esemthethweni. Akaze nje kuze kume kwagcinwa nje kanjalo. Kwabeka ihlahla le-gumtree ngaphezulu lapho sekwenziwe cause angithi bathi kwamele kube indawo eflat kungabi negquma. Alibibikho igquma. Kahle kahle kumele ngabe kwenziwa phambi komnyango wendlu. La nihlala khona? Yes. Yo. Hayibo ngeke. Angikho right yazi. So kwenzakalani-ke emva kwalokho-ke? Emva kwalokho phela into eyenzeka bahamba bakhona ngakusasa bayele emasimini. Ba-right nje abantu nobhuti wabhizi ney'nto zakhe vele bevele bhizi ngazo. So ngangaba naye vele indlela yokuthi ngilokhu ngikhuluma nga-decide ukuthi ngimyeke. Then ngawo lowo nyaka ngaba nenkinga ye-stroke. Waba ne-stroke? Yes. Engazi futhi ngisithole kanjani. Kodwa nje kwaba inyanga yonke ngingenzi lutho. Ngangikwazi ukukhuluma kuphela but okunye ngangakwazi ukuthi ngikwenze. Ukuthi sasiqhamuka phangazi. Then masihamba siya kumuntu tholakala ukuthi ibona laba kahle kahle abadala zonke lezi zinto lezi. Cause nangenkathi kuhamba ingane kwaba nalezi zulu lezi. Kanti time kuduma izulu lazolanda zona vele. So nje into ayikade iplaniwe yona ngendlela yayo. Imake mina into engi-traumatize kakhulu ukuthi angazi yazi ukuthi kuye kwenziweni abantwana bebeshonele eswini noma ngabe kuthiwa bashone bebelethwa-ke bela ko-5, 6, 7 months. Angazi mina ukuthi umntwana ayiswephi. So bekuyi-idea kabani ukuthi bafakwe esigujini? Kwakuyi-idea kagogo. Ugogo Yes. Sathi masembuza naye ubaba wengane wathena akazi naye udirectwa omunye umuntu osesayidini ukuthi akenze kanje kanje. Kwaba yilezo zinto lezo-ke. So kubuyelela kanjani? Ibuyelela ngani lento le enhlizweni? Lesiphithiphithi nje senzeka nje empilweni yakho kusukela ebantwaneni, u-stroke nje yonke leyo nto leyo.
Yabo nje yonke into yabanzima because namanje akudluleki kulezo zinto. Noma bengiyazama kangakanani but ngiyahluleka ukuthi ngidlule kulezo zinto lezo-ke. Cause kuhlala isikhathi kuyenzeke ngikhumbule ukuthi kunento ekanje yake yangivelela. And engazi ukuthi ngizodlula ongangokuthi ngisho ekhaya into engaze ngaze ngakhuluma ngayo even usise ngimela amaya akaze nje ngaze ngakhuluma ngalonto. Ngakhetha ukuthi ngiyithulele. Awukazi mhlawumbe ucabanga ukuyobona udokotela wengqondo? No, Ungafisa kodwa? angazi. Isakhona-ke i-relationship yenu No, sahlukana nje lapho. wabe uyamgcina nje futhi ngaleso sikhathi anikaze nje nize nikhulumisane kuze kube namuhla? Saba nokuxoxa efonini kodwa kwaba ney'nkinga futhi aqhamuka nazo engakwazi ukuyi-understand-a nga-end up angithi ingane le enginayo ekhona eyakhe. Okay, sa-end up attend iy'ndaba zama-social worker because of ngangingasafuni ukuthi ebone ingane. Wayengasafuni ukuthi? Mina ngangingasafuni ukuthi ebone ingane. Wakhuluma ukuthi Why? wayethe mina ngiyamloya, ngimthakatha ngengane. Kanjani? Angazi, kodwa iyona nto ayisho kumina. Ngambuza ukuthi kanjani, wathi uhamba ya kumuntu ayohlola wathola ukuthi mina ngimloya ngengane. Ngathi fine, njengoba mina kungukuthi ngikuloya ngengane, into okumele siyenze njengamanje ukuthi ungakhoni ukubona ingane. So ngaba naleso sinqumo leso-ke. Usemngakanani nomntwana manje? Una-10 years. Akaze ambuza ubaba? Kwaba right, angithi indaba yangenela ama-social worker. Okay fine, ngamvumela ukuthi ingane mayifuna uzoyibona because naye angazi wakwenzakalani ngalezo y'khathi lezo-ke. Okay, ngathi wathola umsebenzi-ke wakwazi ukuthi kwamelele support ingane yakhe. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi ngezwa kuthiwa uyathwasa. Wangifonela wase ucela ngifike nengane eyibone. Sahamba sombona khona la athwasa khona. Sabona nje like ukuthi okay, yonke into yakhe nje ayikho right, iyimesi kahle kahle. Okay-ke, simbuza ukuthi kwenzakalani engafuni ukuchaza because wayemuntu vele ayehlezi egula kodwa ukugula kwakhe vele kwakuyinto yasemndenini wayazi yena vele. Engakwazi ukuthi egcine esizakalile wahamba iy'khathi ey'ningi nje because naseSwazini wagcinekile kwangalunga lutho bandla. Ngoba yiseqala izinto ziba ngcono manje. Ngamnikeza-ke ingane for ukuthi ayibone ngesikhathi ayidinga ngaso. So asike sibuyelele kule stroke, bekwenzakalani emzimbeni wakho? Into eyenzeka lapha Umuntu oseshaya stroke umuntu onjani? like angiyazi leya nto but ngafuhla ngothi umzimba ungamuvi ungenzi lutho. Ngiyinto eyi-one lolo lingala. Angichama ngibhosha ngenze lutho. Into engangiyenza mina ngangigula. Lolo lingala lalo right but ngangakwazi ukuthi ngimuve noma ngihambe. Ngangihlezi ngilele kwangenzeki nje lutho. That time yenzeka ngangade ngisemsebenzini ngaqala ngezwe ngathi ngihlatshwa zibhobo. Mangizwe ibhobo like ngiyeke emsebenzini ngisho ukuthi nginenkinga yebhobo ngihambe ngiyolala phansi ethunzini ngilinde i-transport. Makufika i-transport isithatheke bengibuze kwenze njani ngithi mina nginenkinga yebhobo. Ngathi mangifika endlini ngangena ngalala kwaba ukulala kwami udu lapho. Ngaze ngize ngwenze lutho ngithi ngiyazama ukudla kube nento egwaza la. Yimi ngenzeki lutho. Ahlala-ke lapho-ke inyanga yonke ngingasebenzi kwabikwa-ke vele emsebenzini ukuthi angikho right. Ngahamba-ke ngaya kumuntu wangisiza la azama ukuthi engisize khona. Umuntu wesiZulu? Yebo. So wazwalulama emva kwesikhathi singanani? Ngalulama after inyanga. Oh, okay. Nakho ukululama khona kwathiwa mangifika endlini angithatha amanzi nemali emhlophe ngiyogeza ngaphandle ngikwazi ukuthi ngibize nezidalwa zakithi. Because nazo zinesandla kule nto le because since ngahamba ngaze ngabuyela ekhaya. Oh, okay. Yes. So manje-ke impilo injani? Ngoba ngila yes ngiyasebenza ngoba ngila eThekwini i-right angifuni uqamba amanga. Ngaphandle-ke ngoba phela la ngithi ngiyafika so ngathatha ingane ngayisa ekhaya ngo-2022. Mangiyise ingane ekhaya nje izinto ayihambi kahle because ngize nga-decide ukuthi kwamelele ngiyithathe shuthi izohlala ngala. Because ngiyise ekhaya ngangenzela ukuthi kungcono ngala izobe nomuntu omdala ehleli naye egcekeni kanti mina ngihlezi ngisemsebenzini and ngibuya late.
So kwaba nento eyenzakalayo ekhaya ukuthi ingane yehliswe emotweni mina ngingazi. And into engiphatha kabuhlungu ukuthi makuphela inyanga bayakwazi ukuthi be-receive imali. Kodwa ekugcineni ingane ihamba ngeenyawo esikoleni. Isikole sikude ongangokuthi mina bengifunda khona kodwa bengihamba ngestaff ngimdala kunayo. So ngangakwazi ukumela lo nto una-10. Oh, okay. Kwaze kwanzima. So mase kuthiwa unikeza ithuba lokuthi ukhulumisane nobaba womntwana emva kwayo yonke into esekwehlakele, igameko nje, ungafisa ukuthini kuyena? Ayikho nje bandla into engingayisho kuye, angifuni uqamba amanga. Awufisi ukwakhuluma naye? Hayi, siyaxhumana nje ngaleyo ndlela uma kuyinto ephathelene ingane qha. Phelela lapho kokunye nje. Angiboni cause naye vele entweni wazenza akakwazanga ukuthi ebuye ezoxolisa njengomuntu ebona iphutha lakhe. Especially nje izinto ayezenza mina ngizilile and ngizilele iy'ngane zethu. Angisayibona lo nto. Yena akakwazanga ukuhlonipha lokho futhi akazange ukubuya ezoxolisa ngento ayenza. So ayikho into engayikhuluma naye ngaleso simo leso. So usuhilile kuyona yonke into? Cha, angazi futhi angiboni ukuthi Uyafisa kodwa? Ngiyafisa kodwa kwenzeka, ngifuna uqamba amanga. Akudluleki? Nje mina ngisho ngangikhuba angikwazi ukudlula kulonto kalula. Iyahlala ngaphakathi angazi. Udaliwe ne? Ngidaliwe ngasho nje because sometimes ngaye ngathi mhlawumbe mangenza i-boxing ngingakwazi ukudlula cause ngilike umuntu one-anger. Ngikuleyo nto leyo. Iyasiza kakhulu nje ne-gym iyasiza kakhulu if ukuthi ngike ngayizama kilo but bengizama ikarate ngikhona ngala eThekwini. Ngangizama ngithi nje ngifuna mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngidlule kulezo zinto cause makuthiwa through i-background yami nje kunzima kakhulu cause mina ngisho ngangisukela nginto encane but kufika into engathi ngakubhonya manje. Awukhohlwa futhi? Angikhohlwa and ngiyakukhumbuza. So bonke laba njengoba uthi nanikhula niba u4, baphi laba abanye osisi nobhuti? Usisi wami usehluhluwe, then ubhuti omdala usejozini. Niyakhona ukuxhumana? Yes. Hayi ngangiqamba amanga futhi ngaleso sikhathi ngiyaxhumana nosisi wami but abanye nje selokhu sahlukana akwenzeki. Angifuni uqamba amanga nothi ukuthi umuzi wasekhaya ukhona siye sifikele kuyena ngo-December sifikile ekhaya. Sifikela kuyena ngale hlale leso sikhathi mhlawumbe u2 weeks nakhona awupheli ngeke 2 weeks ngihleli. Bese siyahamba because usisi omdala washona. Unamukela ukwakhe? Umuntu uyapretenda ngendlela apretenda ngayo. Kodwa nje kwafika esigabeni sokuthi khona la engingagula khona ngingabona emehlweni. 2022. Kwakwenze njani-ke lapho? Bathi umoya mabesha ngazi. Kodwa nje ngangingabona emehlweni ngahamba ngaye ekhaya ngangisasebenza empangeni. Kwakuyibo futhi abo-June July, I'm not sure ukuthi nini. Ntani nde? 2022 na last year kungenzile futhi. Waphinde futhi wangabona? Yes. Kanjani nje like ngivuvukale bese amehla ayavaleka. Uvukala ebusweni? Yes. Bekuyini? Bathi umoya ngazi. So ngahamba ke lapho ke saya le kwakumele ngiye ethuneni likaMa ngiyokhuluma khona nomama ke. Masifika kuvela ithuna sabonakala ngeke usakhomba ukuthi lali line stock. Ngihamba nayo ngcane. Wazama ukukhuluma nokuthi exolise nje ngayo yonke into ayenzeka. Kwasho ukuthi bandla nje kithi sonke kwangamina ngedwa. Kwasho ukuthi bandla akwenzeki especially mangicabanga ukuthi ngathi ngifelwe izicathulo zesikole ngicela isicathulo ngitshela ngisuyazi ukuthi umama wakho sewafa. Like lonto le yahlala ngoba namanje isanokuthi kwakungani esho lonto because sometimes sake sambuza umbuzo ukuthi uma wake emdlela indoda yini. Wathi sibuzisa indlela asiphatha ngayo akukhombisa ukuthi sina sizingane kadade wabo. Indlela yena ekade asiphethe ngayo. Yes. Manje lokho ukuthi ungaboni ke kade uvuvukela ebusweni kuye kwalashwa yini? Okokuqala 2022 ngahamba ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya ke bandla avuleka nje amehlo nga right ngashunqisela impepho nje
Uma ngishunqisela impepho kwathiwa ngiyifake kanje emehlweni. Ngayifaka emehlweni-ke ngaba right. Pheze oba nge-right ngangade kunezinto engisuke ngiy'bona ebusuku. Uma ngiy'bona vele kumele angithi ngikhulume, yes, ngikhulume naye uncane. Ngimtshela ukuthi okay, kwenzeka into ekanje kanje kanje njalo uma ngilele cause ugogo indlela okwenzeka ngayo udayisa umuzi wakhe akubanga indlela e-right. Wa-end up engiklinya mina. Okay, ngimtshele mina ugogo uyangiklinya ebusuku, wenza kanje kanje. Ethi kungani ngisangazi and la uhlangene noma entweni abayenzayo. Angazi bayenziswa yini. Bese ngabuza kungani okade udayisa umuzi? Cause njengamanje lento le isibuya kumina. Bafuna lo muzi engazi ukuthi mina ngizothola kanjani. Ekubena udayisa nguwe. Yes. Sambe sekumuntu, umuntu amtshele the same story engimchazele sona mina ngimtshela. Kuthiwa ngenza umsebenzi kushweleze, wenziwe umsebenzi but kwafana nokuthi kuyadlala. Cause ngaphumula isikhashana, ngaqala phansi nyawo phelele 2023. Ngagula. The same thing ebengiphethe futhi. Ngahamba ngaya ekhaya. Avela ngavuleka ke mangifika ekhaya straight. Ngahamba ngaya komunye umuzi nje kwakunomthandazo ongilaphayo. Yo. Kwangekho mnandi bandla ngifuna uqamba amanga kwakunzima. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi sehlelwa izinto suke singayicelanga nathi kodwa ziyasikhulisa. So wena yini oyifundile kuyigeme nje bezilokhu ezikwehlela? Mina into engiyifundile special uma kuqhamuka kumndeni ukuthi kubalekile ukuthi ufunde kuyimela. Ngoba ayibandla. Yes, ungathembeli umuntu because the time kuhamba lo muntu lo othembele kuyena yonke into uyibona inzima ngaleso sikhathi. Angifuni uqamba amanga mina ngesathi lami kwangifundisa nje ukuthi ngikwazi ukuyimela ngimncane. Because that time ngangabi ngisho nano 20 years because ngizale ngina 18. Kodwa ngakwazi ukuthi ngilwe nempilo ngazi ukuyimela yonke into. So manje uke wacabanga mhlawumbe ukwenzela abantwana amawele mhlawumbe something nje since bahamba bengaqokisiwe wabaqamba amagama? No, babeqanjiwe kodwa phela ngoba kwenzeka ngale ndlela I think ukuthi kubalekile ukuthi the time usuwenza lo msebenzi ukwenza. Okay, ngacabanga ukwenza lonto leyo ke 2021. Ngaprepare nje kahle yonke into. Kodwa ngathi mase ngilungisile ngoba nje nento yokuthi ake ngiqale ngime kancane. Cause izinto eziningi zayilungiswa ngala kamfana especially amacansi nana ngithi babenza amacansi bona. Ilati befuna lenziwe ngendlela yabo. So kwaba nento esake ngime kancane. Ngama bandla yonke into ise right kodwa nje ngavele ngama ngangabe ngisaqhubeka nayo. Kuze kube inamuhla. Kuze kube manje. And into yayingimisa khona wathi angiqale ngilinde ngikwazi because angisele kubahamba ngaze ngabaphupha. Selokhu nje kwenzeka. Kwathiwa ngeke ngiqale ngilinde ngibaphuphe. Bese ngiyakwazi ukuthi ngibenzele lonto leyo ke. Angazi yazi because uke waveza mangikubuza ukuthi uyafisa nokubona psychologist. Awunayo show. Ngekho show bandla. Angazi ngempela ukuthi bungasizakala kanjani. But ke ngikufisela inhlanhla mhlambe ekuhambeni kwesikhathi ukuthola usizo. Mhlambe lokuthi ube umuntu ongasumuntu one-anger ukwazi ukudlula ezintweni ezinzima esizikwehlela. Siyabonga kakhulu usivashela kuhlelo lethu. Yebo. Mbuke lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.